Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Iphumela obala inyanga yodumo yavikela igama likaNgizwe Mchunu kwabakade bemgxeka bekhala ukuthi uNgizwe uchitha umuzi walenyanga. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijonele elikhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Inyanga yaseThekwini yodumo lesigubhu uDr Khehlelezi ephinde ebomngani noNgizwe Mchunu. Iphumela obala yamphikela uNgizwe Mchunu kwabathi uqambukela ezindabeni zayo lenyanga zanga assess. uDr Khehlelezi obuya zwakale nasemsakazweni eyahlukahlukene. Uthi abantu abahlukane nokudicelela phansi isithunzi isika Ngizwe Mchunu bemfaka nalapho angangene khona. Lokhu kulandela ukuthi uNgizwe usanda kuyolobolela uDr Khehlelezi nokwenza abantu bamsola ngokuba nesandla ekuthatheni isithembu kuka Dr Khehlelezi. uNgizwe naye unesithembu bamsola ngokufaka uKhehlelezi emqondweni wesithembu. Babodwa abaveze ukuthi uNgizwe ngoba isondelane noKhehlelezi uze ngokuzochitha umuzi kaKhehlelezi, futhi lokhu ke kuhlukumeza unkosikazi walenyanga yodumo. Impikiswano ibidla lubi ezinkundleni ezokuxhumana. Eziphendulela uKhehlelezi uthe ngizama ukuphendula yonke imibuzo obunayo ngoKhehlelezi. Kunalo muntu unyanya uNgizwe hlukumeza umama kaLilithi unkosikazi wokuqala ngesithembu. uNgizwe ke akakhulumanga lutho futhi akahlangene nesithembu saka Mzozo. Yimi ngimcelile kuba ayongikhongela musani ke lokhu nihlukumeza uNgizwe akahlangene nalento. Kuchaza yena uDr Khehlelezi akagcinanga lapho uphinde waveza nokuthi unkosikazi wakhe omdala athandana naye wazi kahle kamhlophe ukuthi ngelinye ilanga uzolanya ngoba uyindoda yesithembu. Uthe ngike ngaba nomakoti oqala uMahadebe inhlambuluko ke le engiyenza namhlanje. Ngamtshela ukuthi kumele ngibe nesithembu wavuma. Ngokuhamba kwesikhathi ke wanqaba sekufanele kungene umaka Lilitha wathatha ke imithwalo yakhe wahamba. Kuchaza yena uDr Khehlelezi uqhube wathi unkosikazi wakhe akayena umuntu wezinkundla zokuxhumana kodwa ngelinye ilanga uzozama ukumfaka emsakazweni azikhulumele yena mathupha. Ubese phetha ukuthi uyazi ukuthi nabanye abelaphi bendabuka abangamfuni basebenzisa izinkundla zokuxhumana ukumgxeka, kanti ke akakugqizi eqakala lokho. Abethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengetatheli ka YouTube sengiphuma kanje asiqede le ndaba khona lapha kwi-comment section.